Awurodo. Hey wala shushu mfethu. Sho kuhamba kanjani? Ikhamba kahle. Sho. Angisakhathele. Phela endleleni kade sengihamba ngisheshe. Busheshelani vele? Hawu ngitshela ukuthi ngilate. Oh, ngiyakuzwa. Hey mfethu sefuna isitutha. Ngiyangamboni yazi. Izimfelele leya mjisi wabonile amaphoyisa izolo. Amaphoyisa abekephi? Esikoleni. Hayi ndoda amaphoyisa ngibonanga nje mina. Afike nini la? Hayibo izolo azangena ngisho eklasini ezocela inqubeko. Hayibo ndoda ngabonanga nje mina. Bengikephi mina? Hayi nami ngidida umuntu wabonanga angene ngisho eklasini acela inqubeko lo mfana uphilani noanele. Hayibo ndoda angabonanga nje mina. Oh, noma afike ngalesikhathi ngisalele. Oh yafa ngale ngathi usalethe uyakhumbula manje ubusungitshela. Hayibo kanti mina ngilala isikhathi eside sengaze ngiphuthe indaba eshisa kanjena. Hawulalile mfana ngihlabile nje uthonga. Hayibo. Amaphoyisa belana. Kusazoshuba mfana lesikoleni buka nasi. Iphisi bethu. Hamba kanjani lapho usukhule? Akaphile nkabi yami. Imali. Ngazi ngiphaphela usiphethe sibhamu lapho. Hayi ngisiphethe sibhamu la mina. Hey kwangcono phela umuntu asakuthembi wena. Hayi wena mfethu ngisukela. Angijwa wena nje sibhamu sathathwa lapha yana. Kombe. Koyisaba vele sibhamu. Oyisama mkunzi beyivimba baba. Hayibo. Manje umkunzi beyivimba. Hey. Lo ingozi mfethu. Ya uyena mfethu. Ha uyazi nje ukuthi sibhamu sathathwa esikoleni. Mfethu ngizamile ukumchazela. Yo. Wathini yena ekushubelanga? Awuyishubisile ndoda kodwa uyazosilanda esikoleni sibhamu sakhe. Hey kwangcono mithi uzosilanda. Wathi uzofika nini vele? Betha sisilande wayizolo ndoda ngamtshela ngisasaba kwamanje mina. We ngene isithole namhlanje ube nifizwe benzosithola afana. Usho ukuthini manje sikhukhula mfethu? Hey baba kade khona amaphoyisa izolo kuneshow futhi sibasathele isibhamu. Bekhona amaphoyisa esikoleni izolo? Ya baba kubuzile futhi wena usenkingeni ndoda. Ha. Abe ngiyaphi isikoleni? Ngiyakoduka mina baba. Awuthi ungagoduki lingisa lento. Hayi ngeke ndoda ngiyakoduka mina we hayi ha. Hayibo umtshitha. Njani Amanda? Ngiyaphila ufunani? Hawu Amanda kwenze njani? Waza ngegiye njena namhlanje. Igiya la indaba ungiqhathe noma Yenzeni mina? uyazi ukuthi wenzeni? Utheni ngima? Angishongo lutho. Awushongo lutho? Wesithe usafuna ukuzwana nami? Yenzeni mina? Uyazi ukuthi wenzeni musukwenze ngathi awazi. Angazi ngempela mfethu. Ya wena wenza bayislime? Angenzi umuntu mina isinema ukuthi wena okhuluma into engayazi. Oh, akuwena lo hambile wayotshela uma ukuthi mina ngifuna ukuphelezela yochama. Oh usho lokho. Ngicebeleni. Bengakuceba uma ubekade ngibuza ukuthi belunjani usuku lami lokuqala mase ngamtshela kanjalo ke. Oh, hamba. Hawu kanjalo nje. Unjani Qini? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Awuze lapha uzongifasa intambo. Hayibo ngobani? Ngoba ngifuna ungifaze. Uyakoloza yini? Yawuzukubona lokho mfana. Uyakoloza yini? Ngiyakoloza. Ngizezokushaya futhi wena ngikhohliwe ukuthi wangenzani. Uzongishaya ngimi ngawe mina. Hayi nto beka phansi lento ephetheke. Ngobani? Ihluphe ngani lento engiphethe? Hayi ufuna ungidubula ngayo nje wena. Nawe nje ufuna ungishaya. Mina ngenze njani mina? Hayi beke phansi lento silo ngamaqoqo. Hayi ufuna ungishaya kahle. Uzokushaya kancane mfethu. Nami ngidubula kancane. Hayi nto mfethu. Ubusho hlala wedwa uPurod. Hayi rodo say toilet. Oh. Ish. Alpha sikhona igame bengifuna siyidlale la. Igame yani manje le? Igame kubekisana imali. Awu, yini indaba khona ufuna ukuthenga? Ya. Yini lo zoyithenga lo manje? Angeke ngikutshela ukuthi ufuna ukuthenga kuqala. Hawu ngizokubekisa kanjani phela ungafuni ungitshela uzothengani? Angeke baba ha. Hayi kusho ukuthi ngikubekiseke imali. Okay, ufuna ukuthenga iPetros. Hayibo ndoda. Songazibeka imali ngenxa yokuthi ufuna ukuthenga iPetros. Phela mina kade ngayigcina inyama baba. Hayibo ndoda zinganto ongayithenga indaba ungathengi noma ifoni. Abangifuni ifoni mina ngifuna inyama. Hayibo ndoda uyakuthanda ukudla. Aziyeke ifoni pho. Hawu. Bonga kodwa wena. Bese ngiyafika usaseva igate lapha yana. Hamba uphuma upotsho phela. Ngeke mfethu ngeke. Akusizwe ngenza amacanga enasidingo mfethu. Awufethu usenze njani? Lo maphoyisa ngenze afike futhi. Isho. Mfethu ngizozama ukukhuluma nawe mfethu.
Ngisenkingeni fine. Hayi inkinga le mfethu. Gazingizoshona phi mangilahlwa nguwe okwamanje lifuta amalangabi lungenza ngule ayisuka wo Awungajabula ngakubona Nsizwa wena sanibona. Yebo ninjani? Yebo. Ukhuluma no Mr Myende la uthisha oyitransfer entsha la esikoleni. Oh hayi siyakwamukela ke Mr Myende lo khuluma naye uSehlomo. Madoda hayi ayikulungile Mr Dlomo. Manje bengihambe ngifuna yena ku principal uqobo lwakhe. Ngingangabe ngisamthola. Angazi noma mhlawumbe ngingamthola yini. Unfortunately uprincipal cha akekho namhlanje. Khona mina as i-deputy principal isekela lakhe. Manje awushoka. Leli office lakho nje balilehle kanje shoot nami sikhona sami isikhala mhlawumbe sokuthi ngithola itafula. Awona njengoba kume kanje kulama block. I-office lika principal ileli and then leli bese kuba elami as i-deputy. Then ke i-staff sizobe sesiba lapha ya i-staff room. Okusho ukuthi uthi ke mfowandlomo mina ngingene lapha estaffini angithi. Yes sizohamba nawe nje ngikuthathe ngikubeke khona lapha. Hayi kulungile mfowandlomo awungithathe ungibeke khona estaffini. Yabonga kakhulu. Yeah. Sicela kulandele. Hayi kulungile. Okay. Good morning class. Good morning sir. Yini bantu abamhlangana ekuseni nako ngathi ukunabuluka kwenu sezingene. Good morning class. Good morning sir. Yes. Bantu abami ngiyacabanga ukuthi lo buso niyaqala ukubona la esikoleni angithi? Yes. Okwenziwa ke lokho bantu abami ukuthi uthisha owenomusha lo owala esikoleni ozonifundisa ngokuzivoca uyayibona lonto ezempilo siyezwana abantu abami. Yes. Uyabona nje angiqale ngami ke ngikhumulela nakhe nami ezempilo zingigeje. Hey liyashisa ngizama bantu. Yazi izingane zami niyabonakala kucleanisha isikole yazi kucleanisho nina ngathi sizophathana kahle. Ngithola uchoki ngiyabuya manje izingane zami ngiphuthuma usho. Isho kamnandi emahlebeni eziloliwe wadudu. Thisha uDlomo. Yes sir. Angazi noma ungangilekelela la. Awukho ushoko lapha eclassini ushoki lo obhala ebhodini. Awona ke Myende kathuza namancoko ke manje. Yini manje? La esikoleni uchoke asosebenzisi. Sisebenzisa lokho okwama pen lokho okwama khokhi pen lokho sibhala ngakho lapha ebhodini. Kukhona nje mawucheck ekhabetheni lapha yakusuke kukhona kuma cardboard akho. Ikhokhi pen hayi cha izinga lithanda kuba phezulu hayi kulungile mfowandlomo. Siyabonga. Madoda. Hayi akathi izanyanyeke lensizwa le. Now, sengifikile. Yeah.
Ya-ke ingane zami, njengoba bese ngishilo ukuthi mina ngu-Mr. Myende ozofundisa khona la esikoleni angithi siyezwana. Yes sir. Ya, uyabona-ke abantu bami namhlanje sokhuluma nge-career. Wonke umuntu unama-career ahlukahlukene. Uyabona khona ofuna ukuba unesi, omunye ufuna ukuba phoyisa. Bantu bami uthisha ngathi kusafala athi shwi kancane la endlini encane. Ngena. Thisha, unjani? Thisha, Siyaphila njani? sikhona. Yebo. Mina nguSiphamandla wakwaShange. Yebo. Umalume kaPhilani. Malume kaPhilani. Yebo mfuthu. Kanti nomalume kaPhilani nibangaki lapha kaShange? Hayi mina ngedwa. Yini ngabe mhlawumbe khona nomazi yomunye? Hawu, umuntu wena. No, ukuthi phela ngiyaxakeka ngoba wake wathi ehlupha la uPhilani samcela ukuthi akabuye nomzali. Wabe sebuya nenye insizwa wathi umalume wakhe. Kanti ke kwangesiwena. Cha. Mina umalume wakhe akekho omunye. Sekuyangithusa nje nokuthi uPhilani uke wanokuhlupha lesikoleni. Bengakwazi impela lokho. Okay. Kulungile-ke, it's fine. Ake ngakuphazamisa ngakubambezeli futhi. Usedlomo lokhuluma naye. Kungenzeka mhlawumbe ukuthi umfana wami usenkingeni, mhlawumbe unankingani uPhilani. Hey, uPhilani ushintshile mfowethu. Uphilani ushintshe ezintweni eziningi. Nenkinga yakhe nje obangizela. Uphilani uthema kuvalwa izikole. Waqala nje uPhilani waba nezinto abezenza bengasazenzi. Ukuzula bengasazula uPhilani, even ngisho ukudla bese kudla kancane nje edlishiye. Ngiloko engakunothisi-ke lo ngitshe nje kusho indoda ukukhula. Kuthe ngelinye ilanga ngifika nami ngiyibuyele endleleni zami. Ngiyamfica lapho uPhilani ulele kabuhlungu. Umelele kabuhlungu ngithi ngiyamvusa. Hayi Philani akafu. Philani hayi ngiphuthume ke ngibomakhelwane. Hayi bese umakhelwane masifika la, hayi bambone nabo. Bese kuphoqa ukuthi angithathe imoto simphuthumise emshiyeni. Hayi simamse kanjalo kwemshiyeni. Bese ngiphuma ke mina ngilinde ngaphandle bazama odokotela ukuthi bamfake into zakhona. Ngilinde cishe nje mhlambe lapha eli hour 30 minutes ngilinde ngaphandle kuze kuphume unesi aphumele kumina. Hayi angithembise futhi ukuthi umfana uzosinda kodwa angitshena ukuthi uPhilani uthukile. Athuthuke lento eyisimanga angiqondi noma stress noma yini kodwa nje wakhala ngokuthuka kodwa wathembisa ukuthi uzoba right yena. Okusho ukuthi uPhilani unesifo seyigwili, stress. Okay. So awusho ke manje umuntu wami. Kombuthe ukusipha isibedlela? Hayi khona le mshini. Usimamse khona le mshini. Sengibuzela phela ukuthi mhlawumbe ukuthi ngibikele othisha kanjalo nabafundi siyabona siyahlanganisa. Kusikwazi ukuthi kube khona esimphathela kona ukhona ophumayo uthi hayi uyombona ngithi ayibulonto enjani. Manje ke awusho ke. Akukho nje uPhilani akushilo. Hayi akukho mfowethu akushilo. Akukho. Hayi anginankinga ngezwakala. So mhlambe ngizocela ukuthi ungisize ungiphi inamba yakho before uhambe ukuze ngizokwazi phela ukuthi ngithola ama details ukuthi ukuliphi iwodi ukuze nokhona umuntu oyomqalaza angahlupheki kakhulu nje kuleyo ndaba.
No. Ulungile ke noma zibhlungu lozo indaba. Bengizocela mhlawumbe ukuthi ke ungifakele inamba yakho khona nje la. Nqubeko Shange. Uhlanganiswa yini noPhilana kwaShange? Ngophila phakathi esikoleni ehluphelayo. Umfana la esikoleni ehluphelayo. Anihlobene ngalutho naye. Akuyena wasekhaya. Into enizwanisana nje ukuhlupha nje kuphela. Angihluphi mina. Okay. Tshela mina le ntokazi yakwaneni uAnele nihlanganiswa yini naye? Siyathandana. Uthandana naye. Bayathandana mbeje. Nina sinitsuma la esikoleni nizofunda khona nizoba utho oluthile in future. Nina nizobhusha uBonnie and Clyde la esikoleni uRomeo noJuliet niyathandana. Kodwa akasikho lapha mfana wami. So wena noPhilana ukuzwana kwenu ukuthi nizohlupha la esikoleni. Ingakho nifuna ukubulala abantu. So into eyenzeka ke la. Izolo ufika amaphoyisa la ezofuna isibhamu. Sikhona isibhamu esingakumeni? Asikho se. Asikho. Sikhona se. Exactly, sikhona. Manje ke ngifuna ukwazi ukuthi ke leso isibhamu esinjani. Sangempela. Wena uzoqhatha namaphoyisa manje yezwa. Musukisho leyo nto. Isibhamu uzosho wena ukuthi akusona isibhamu sangempela. Yebo sengiyakuzwa. Akabe ngibulayo mina wasibhamu sethoyi lesiya. Ubani osekhuluma ngesibhamu mfana wami? Akekho. Ngoba ngathi uyayithanda ke le topic ebhamu, sothi ukuncenga kuyona sithi ukuthandana nayo kancane njenganawe noAnele. Tshela mina isibhamu usifunani la esikoleni? Awesibhamu seplastic lesiya. Ngazongenza isilima mfana wami. Ungitshela ukuthi wena wasuka endlini nesibhamu wazokhomba umuntu la esikoleni ngesibhamu seplastic. Waze wayichamela pho. Ayisho sinako wasibhamu seplastic ngempela lesiya. Okay, kule nto yakho noPhilana. Tshela mina le ntokazi yakwanene ingena kanjani kule ndaba? Awuzuyena uPhilana uswathatha intombi yamaNele. Oh, sengiyayithola ke lento le. Uyavuma wona kahle ukuthi wasuka kini nesibhamu weza naso la esikoleni. Isibhamu samalume wakho noma sababa bakho noma esakho wena Msalofu. Wazokhomba uPhilana ngenhloso ufuna ukumbulala ngwana yakhe ufuna ukukuthathela uAnele. Hayi ngibulaye umuntu wasibhamu seplastic lesiya nje. Isiphi isizathu esikwenza usuke nesibhamu uze naso la esikoleni? Ufuna ukuzobulala vele umfana ngoba nakhe ethatha intombi yakhe. Ucala nje ukuthi kwakungesona isibhamu sangempela, sosibhamu seplastic. Hayi bo embeje. Nangu phela umfana engiphamisela umoya. Awudile naye uzosikhipha lesibhamu lo. Lalela lana kwendoda. Saqala ukuba amaphoyisa usabhalansa ngengono yebele likanyoko. Sezwana? Siphi isibhamu? Angisho nje wasibhamu seplastic esingisiphethe. Uzokhuluma. Hey, siphi isibhamu? Angisazi wasibhamu seplastic nje siyani. Siphi Kahle kancane mbeje mfethu ingane le ihlisisa kahle. Wena hlala phansi asikoqedi nawe. Okay. Lesi sibhamu uzosikhipha kukabili siyakuthatha sokufaka ikhulukuthi noma umbethu udila nawe. Siphi isibhamu? Angisazi isibhamu seplastic siyani. Lesi sibhamu wasuka naso weza naso la esikoleni. Angikwazi ucabangani. Mfana wami ukuphatha isikhala esikoleni ukuphatha ummese ku-against the law. Umthetho uyivumi leyo nto leyo. Wena uzohamba uyobolela ejele mfana wami. Lesi sibhamu uzosikhipha kukabili. Ngizothumela nangu umfowethu uMbeje aphinde akuthinte manje noma sikuthathe sikise ngaphakathi ekhulukuthi uzosikhipha lesibhamu. Ikona kuphi ufunani? UMbeje noma uye ejele? Angisazi isibhamu kuyasho nje. Mfana wami ubani silima phansi kwami nawe? Wena. Yimina. Mina. Lalela ke bhuti. Le nto wayenza wena. Wathatha isibhamu weza naso esikoleni. Wakhomba uPhilana Shange ngenhloso yokufuna ukumbulala ngoba nakhe ethatha intombi yakho uAnele. So bhuti uzosikhipha lesibhamu. Awusibhamu seplastic lesiya. Mbeje, uyangidonsisela. Woza la wena. Ngichaza. Siphi isibhamu? Isibhamu sethatha use. Asamba senikena manje. Woza, hamba. Ayisuka, wow, yamthanda. Sebehambile lapha. Abakazihlohlo wena man. Oh hayi sebehambile. Uhle bakhe, yamchaza. Uthanda mfutha manqamqeshe, inhliziyo yami yatatase. Angikwazi nokunyameza, ngifuna bakubone.